I think I'm sanitizing the whole cabinet. Hlana sezathi ngiyabingelela bonamukele mukele emakhaya kwesimanzonzo lapho singulethela khona indaba zamaskandi esuke ehamba phambili neFings card. Mbukele emakhaya ke esikhani samanje ukudetsa indaba zokuthi ungizwe umlando umfowamchuno usebhalela umengameli wase South Africa wamcela ngempela ukuthi bacela bebambe imeeting ebalekile. Ushilo ukuthi kule meeting le bazobe ngebedingida indaba ebalekile zabahlali base South Africa. Ushilo ngempela uthi yena njengomengameli wamabhinqa khona izikhalo akanazo wasecela umongameli ucela behlali bebe nemeeting bedle ihloko ngaphambi kokuthi kushaya umhla ka1 siyazi ukuthi umhla ka1 kuNovember kuzobe kuvotwa ukhetho lasemakhaya ama local election. Ushilo ngempela uthi uyamcela uMatamela ukuthi behlale benze imeeting bebhunge ngalezi indaba lezi. Uyasho ngempela uthi yena umongameli wamabhinqa khona indaba akayiphethe afuna ukuthi edingide nawo upresident. Naye ke video naye futhi nencwadi esayiniwe ngempela ehambiswa kumongameli weze. Ushilo ngempela uthi ngathokoza uma le meeting ahlala ingakashayi i1 ngempela. Mbukele emakhaya ukuthini uPaul wakho ngalolu daba. Uphinda memezela futhi ungizwe ukuthi namhlanje mhla 25 kuOctober uzoba nemeeting ngo8 lapha azohlala khona namabhinqa befaka amaphoint akumele owabalule masehleli nomongameli wase South Africa uCyril Ramaphosa. Mbukele emakhaya ukuthini uPaul wakho ngalolu daba uma umuntu ongekhona ngisho emaqembini ezepolitiki kodwa kwazi ukuthi ebhalela umongameli. Uyibona kanjani lolu daba uthi ungizwe ngempela ebhalela incwadi efomali ecela imeeting naye upresident South Africa nokuthi imapha amaphoint wena ofuna ukuthi engasali uma ungizwe esikhuluma nopresident wase South Africa uma kuzokwenzeka ake hlangane ke futhi ngokuzase ngiphathele indaba zamaskandi esuke ishisa till next time. Siyabonga. I think I'm sanitizing the whole cabinet. Thank you, sir. Did she pay you? Do you know what I'm writing for? I don't know. I'm sending the letter to the state president. So because there are fake people out there, I need to prove it that this is me. Matamela, Mongameli wami, my dear full president, it's important that I have a proof that this open letter comes from Giz Mutolo, President of being. I'm humbling myself, requesting the meeting on an urgent basis with you, my honorable president.